bantu bakithi, kunestory ebengifisa ukuthi ngisinisherele sona. Kunezinye izinto la okwaziyo ukuthi wazenzeki kusukela kudala nje, akekho umuntu owake waba nale nkinga yokuthi kube nezinto ezithizeni ezivelayo. Kunezinto la esazi ukuthi azenzeki nje, kodwa ziyenzeka emhlabeni. Mina-ke kunestory bengifisa ukunisherela sona. Kunento nami ngangikhula ngazi ukuthi ayenzeki, kanti lento lena izinto ziyenzeka, izinto ziyenzeka emhlabeni. Futhi njengamanje ngesikhathi esiphila kuso sezenzeka mawala, izinto manje sesizohamba sibone ngamehlo, nengilosi kusobala manje sesizohamba sibone ngamehlo, ingelosi nje sasezulwini, ngoba amadimoni kuyenzeka avela amadimoni. Kese kaningi kubonakala kuthiwa mhlawumbe kunabantu ababatholakala besematekisini, kanti labo bantu labo bangamadimoni athile, leyo ntekisi yaba-involve kwi-accident. Zikhona izinto ey'njalo. Ngizoke ngikhulume ngokunye-ke mina okuhlukile engake ngadibana nakho. Mina ngike ngadibana noSathane. Mangikhuluma ngokudibana noSathane, angikhulumi ngedimoni, angikhulumi mhlawumbe mangikhuluma ngoSathane ngikhuluma nomuntu mhlawumbe umuntu okhona obenza izinto ezimbi eziwuSathane, ngoba abantu abaningi bathi bazi uSathane ngoba bebona into ezimbi zenzeka emhlabeni, bese bethi uSathane, noma bebona umuntu ebulala abantu, noma edla igazi labantu, noma umuntu engenwe idimoni elithile likaSathane, noma umuntu evela ku-TV ethi mina ngahamba bengisebenzela uSathane. Most people labo bantu abanjalo, kukhona abantu abanjalo esike sibezwe kuthiwa hey labantu babesebenzela uSathane, kodwa abakaze bakuveza ukuthi bayamazi uSathane, abaze bakuveza ukuthi beke bembone, kodwa baba abantu nje abade bethi nje bona babesebenzela uSathane. Ngizoke ngikhulume mina ngolwami uhambo ngize ngidibane nesiqu sikaSathane. Ngike ngadibana futhi nesiqu sikaSathane, sabhekana face to face, imehlo ngamehlo. Lento engiyikhulumayo ayikhandwa, sikho, hayi ukuthi ngiyayikhanda, into eyenzeka true. Ngizoke nginilandise-ke ukuthi lento lena ukwenzeka kwayo yenzeka kanjani. Mina ngadibana nje naye, ngakhuluma naye, noma futhi yena akazange aphendule uSathane. Sengikhuluma ngomuntu okuthiwa umubi, isiqu sakhe ngqo yena. Mawusufike wabona lo yena usufuna ukubona okugcina, awukusambona omunye uSathane ngale. After that uzothi ngibona amadimoni ini. uSathane unabantu abamsebenzelayo, unamadimoni, unayo yonke uhlobo lwamathuluzi labantu oluthizeni. Yena umuntu ophezulu, oyisikhulu nje, ophethe njengoNkulunkulu, njengoba uNkulunkulu ehleli esezulwini, sazi ukuthi uNkulunkulu ohlala ezulwini. Bese kuthi-ke kuba ney'nceki, abefundisi, abavangeli, abashumayeli, abantu abagcotshiweyo abasebenzela umsebenzi kaNkulunkulu. NoSathane kunjalo, kunabantu abanjalo esayidini lakhe. Akukho okuhlukile, kodwa inkinga yakhe ehlukile ukuthi yena uSathane wenza into ezimbi, uNkulunkulu wenza izinto ezinhle. uSathane yena akukho kuhle akakwenzayo, udila nje nokubi kuphela, kodwa i-procedure abayisebenzayo noNkulunkulu noSathane iyafana kuphela. Unabagcotshwa bakhe uSathane, abantu nje abayisey'khundleni ey'nkulu, futhi uyabakhuphula abantu, uyabagcoba abantu bebe phezulu ngezinga lamandla, ngendlela njengoNkulunkulu naye uyabagcoba, befundisa, babeke, bone abantu sebegqoka izigqoko zokuka, sebegqoka amajazi emilivilivi ethile ekhombisayo ukuthi usenyukele kwelinye izinga. NoSathane-ke unayo into enjalo,
yonke into eyenziwa uNkulunkulu noSathane unayo uyayenza, kodwa uyenza yena ngendlela yakhe naye yobubi yobumnyama. Ukudibana kwami-ke noSathane, ngisebenza ngiseThekwini, ngisebenza kulamabhasi lawa okubizwa kuthiwa ama-City to City. Bayangazi nje abanye, mhlawumbe bazongikhumbula, bazongazi amanye. Ngangibizwa kuthiwa, babengibiza ngoBabaso. Igama lami-ke uNathi mina, Mabaso. Bazongazi nje, khona abangaziyo bangi-recognize. Ngiphuza kakhulu utshwala, mina bengenza ubumnyama, mina ngendlela izinto ezimbi bengizenza. Akukho into ezimbalwa kabi izinto engingazenzanga emhlabeni. Ngoba bengumuntu ohlala ePoint, eSouth Beach. Ngeke ungitshene nje ngeSouth Beach imikhuba yakhona. Ngeke ungitshene ngama-drugs, onyawupo, zonke izinto. Ngidlule ey'ntweni ey'ningi. Kunenye insizwa ebesihlala naye efletini ehlala e-59 ebi-DJ. Leyo nsizwa leyo noma ngeke ngisho ukuthi ubani, kodwa makukhulunywa ngendaba ye-Last Dance, iyimember ye-Last Dance, lento eyenziwa mhlawumbe mase kuphela ukhisimusi, onyuye yonke into, bese kuba le party le kuthiwa i-Last Dance, iyimember yakhona. Sihlala efletini-ke elithile elilodwa nalensizwa. Angiyeke-ke yona ngoba insizwa nje besihlala nayo efletini. Izinto ey'ningi eziyimkhuba ey'ningi sihamba naye ezinye izinto zayo nje, indoda nje eyiphila enye impilo naye. So nami-ke ngisebenza ngiwumakhenikha emabhasini, lamabhasi lawa e-City to City, ama-Lux, o-Translux. I-office lethu lingapha phansi, lihlangene no-Greyhound, o-Intercape, bese kuba elethu-ke lapha phansi i-City to City. Bengiphuza kakhulu utshwala, bebengazi kakhulu laphaya. Sikhenikha amabhasi most of the time kulamabhasi lawa ey'timela. Makuthi kufa iy'timela lawa ama-main diesel, bengidila nawo kakhulu. Bese kuba ama-long distance, ama-Mercedes, besidila nawo kakhulu. Kunenye ibranch eseGoli. So ekuhambeni kwami-ke, kwahamba ngisebenza la, kwaba nesinye isikhathi la khona kwafa isitimela. Kuthe makusuka kufa isitimela, kwase kuba namabhasi, kwase kukhishwa amabhasi afika athatha abantu, kanti lapho kulabo bantu labo ababethathwa kwakukhona amaNazaretha. Ngicabanga ukuthi mhlambe amaNazaretha aye ebuhleni. Lawo maNazaretha-ke lawo alayishwa-ke nawo ekhoshi-ke, shuthi kwase kuba nezinto ezisalayo ebhasini lamaNazaretha lethu. Kwasala imbomu, kwasala iy'hlabelelo zamaNazaretha ney'cephu, shuthi kwasala bakukhohlwa ebhasini. Kade kududulwa, bebaningi abathi shuthi kwakuyiwe ebuhleni. Lafika-ke leli bhasi, ukufika kwaleli bhasi abuya onke amabhasi. Lafika leli bhasi, lafika lahlala leli bhasi, langabe belisasebenza. O-driver nje abazange beyimisele ukuthi bephinde belithathe belisebenzise. Lavele ibhasi elihlalayo. Bese kufika labantu laba abawasha amabhasi. Labantu abawasha amabhasi bafike bathi mabewasha amabhasi, bangena kuleli bhasi nabo baliklina bathishiya kanjalo. Base bethi, bafowethu, izinto lapha ey'laphaya, lezi zinto zamaNazaretha, amay'hlabelelo nani. Ababoni ukuthi kukhona umuntu mhlawumbe ayikho into abangayenza ngazo lezi zinto. Uma kukhona umuntu mhlawumbe angayefika ayithande noma ayithathe ayibeke ngendlela ayibeka ngayo, akayithathe. Hhayi, nami ngiqhubeke nomsebenzi wami, ngingayinaki. La kunendaba nalayo maNazaretha lawa, kunendaba nalutho. Ngiyibhemela ugwayi, mina ngiphuzela utshwala. Ngikholwa nje, indaba yokukholwa into enganamsebenzi. Nendaba yobuNazaretha akunandaba nalutho nje, nami ngiy'hlalele. Kodwa ngike ngizwe ngobuNazaretha ukuthi ngangizwa into enhle ngayo, kukhulunywa izinto ezinhle ngawo amaNazaretha. So nami ngangiba nakho nje ukuthi nami ngake-ke ngenzeke mhlampe uma ngihluphekile ngisafunda isikole,
ngizwa kuthiwa kunoshembe ngapha. Kuthuke nami ngilandela nje kudala ngisemncane bekuthiwa kunomhlangano nami ngihambe-ke ngifike ngiyocela-ke nami ngoba phela empilweni uyahlupheka, uyengene ngapha ungene ngapha ungene ngapha uma uhlupheka. Nami ngagcina nje ngimbona-ke uShembe, hawu uShembe umuntu okanje, ngiyitshela ukuthi hawu mhlawumbe ngambona uShembe kwakuseyuthingo. Ngagcina lapho nje ngayiqhubekela nempilo emhlabeni mina, indaba yokukholwa nje into ebengingayicabanga ukuthi ngase ngiyikholwa, into enganamsebenzi nayo. Kodwa kwaba nenye into ngathi uma ngingena kuleli bhasi ngelilanga, hawu ngathi hawu lezi imbomo yisasele la, kwathiwa lezi imbomo lezi yisasele la. Ngase kuba nento ethi angithathe isihlabelelo samaNazaretha kuphela, kuyeke lokhu kunye imbomo namayicephu lezi yabo. Ngafika ngathatha isihlabelelo kuphela ngasifihla ngenzela ukuthi abantu bengasiboni isihlabelelo samaNazaretha. Ngahamba nazo ngaya efletini, ngayiqhubekela-ke nempilo yami-ke mina-ke. Kodwa bekuke kwenzeke mhlampe ma kutholakala ukuthi kunento engingayitholi kahle, noma makuwukuthi awukho umkhuba engizowenza, ngoba ngiyayihlonipha into enoNkulunkulu phakathi. So ngangike ngithathe isihlabelelo uma ngilala ngisifake ngaphansi kwesiqamelo sami uma ngilala, bese ngiyaqamela-ke. Ma kuwukuthi akekho umuntu wesifazane khona endlini nje mhlampe ngithi uma ngibuka ukuthi hhayi akunalutho, ayikho ibhizi, ayikho izinto zokungcola esizenzayo, bese ngilala nje sifake ngaphansi. Futhi uma ngingaphuzile bese ngisifaka la ngaphansi ngiyilalele-ke, ngiyivukele ngiyihambele. Nganginayo lowo mkhuba, angazi ngangiwuthathaphi lowo mkhuba lowo. Hhayi ngenze leyo nto-ke njalo nje ma kuwukuthi vele isimo ngiyabona si-right kanjani, angiphuzile, ayikho into ukungcola okukhona, bese njalo uma ngilala ngisifake la ngaphansi. Bengibhekela leyo mpilo nje, angazi kwakwenziwa yini. Okay, kuhambe-ke kufika isikhathi sokuthi umsebenzi wethu lo la eThekwini kube ney'ngxabano ey'thile, ngoba ngangingasebenzi straight ukuthi ngisebenze enkampanini yaka-C2 City, but ngangisebenza as i-contract, siwumakhenikha, sikhenikha khona. Kuyimina-ke engangikhenikha, bese kuba nabanye-ke ababengisiza-ke ama-assistant ami. Sikhenikha impela kusho ukuthi bayangazi nje lapha, uma ngase ngifike nje impela bazosho hawu nangu uMabaso, ngiyaziwa. Ngiphuza ngilala phansi, ngilala phansi impela nje. Okay, sihambe kufika isikhathi sihambe siyeGoli, siqhubeka. Masifika laphana eGoli kutholakala ukuthi kube nezinto ey'thize ezingilandelayo ezokungcola, njengoba ngangisho ukuthi bengenza izinto ezingcolile mina eThekwini. Nginemikhuba eminingi engingayichaza, eminingi kakhulu, kodwa ngibe ngisebenza kodwa nginemikhuba, yabo. Kungenamali ekhaya, mina imali yayithi mayifika, angazi yayidliwa yini, yayithi imali ifika nje ngihola, hawu ayisekho leyo mali. Angazi ngempela ngangadliwa abantu besimame, kodwa nje kwakukhona usathane nje engangingawazi ukuthi ngempela imali ngempela iphele kanjani. Kusekuseni kwakunabantu nje abahamba bangiyela enyangeni ukuthi laphana njengoba ngithi ePhoyinti kunemikhuba enzima kabi, kunabantu abanemithi enzima kabi, abanezinto ey'nzima kabi, ongafithi uma uhleli naye bekuthelele into kahle kahle. Ngangingayi-enjoy imali. Kwakunabantu nje ababenemikhuba ingathi sithi sihleli ubone sebekhona. After that nganginobulima-ke mina, ngikhululeke kakhulu-ke uma nginemali kuphuzo. Ngavela abantu bengifakele into etshwaleni, ngithi ngisabathengela utshwala ngisajabula, bengithelele into etshwaleni. After that ngiphinde ngikhumbule ukuthi kwenzakaleni. After that ngiyoze ngibone ngakusasa imali yami isingasekho ebhenki, bese bethi hhayi imali wena buyichaphaza imali, bekukhuza bengikhipha nje imali, ngikhipha nje, yabo, beblame mina. And kungekho umuntu okwazi ukungisapotha ngoba around eGibeni kunenye insizwa engangihlala naye eyayilwa ngempela, ilwa, kodwa kutholakala ukuthi kunomuthi kule nto phakathi. Ilwa ingivikele, ilithathe ikhadi ihambe nalo. Kutholakala ukuthi ngefoni ngangikwazi ukwenza i-wallet. Labantu babefike ngibakhiphela imali, kuphuzo kwenziwe yonke into. Bephinde bekhiphe 1,500 wami, bephinde futhi ebusuku ngo-12 bewulinde, bephinde bekhiphe 1,500, beyiziphela imali yami. Ngigcine ngibona ngiphaphame sengingesenamali, ngingayi-enjoy imali, yabo. So
ngangazange nje ngibe umuntu o-right lapha eThekwini, abantu ababhedayo. So ngangifika eThekwini eGoli ngaqala ngahlala kahle, kwangilandela ukungcola kwaseThekwini. Kuthe uma kungilandela ukungcola kwaseThekwini, kwaphoqa ukuthi inkampani ingcole igama ngendlela kwakwenzeka ngayo. Yangixosha inkampani, yangixosha ngendlela e-wrong, yavele yangangilokhuza yathi nje sesikhathele wena, yavele yangixosha. Same time ngahamba ngiyohlala efletini. Sizobuya-ke ngo-part 2 iyaqhubeka indaba u-part 2 ngizophinde ngiwufake futhi.